1912 bahlukana no-Isaiah Shembe. Before 1912, then u-Isaiah Shembe 1912 waqala ibandla lamaNazaretha. Imlando nje le abanye abantu abangayithandi ngoba kube ngathi nina bakwaNkonyane niphuma kwaShembe. Cha, abakwaShembe baphuma kwaNkonyane. Kamele inkosi alibonge. Ngibingelela ubuholi bonke obukhona. Ngibingelele omama, ngibingelele obaba, ngibingelela abantu abasha egameni likaJesu. Ngibongele kakhulu abantu abasha ukuthi babe kule nkonzo. Uke washo omunye umama la wathi it's nice to be here. Wathi kumnandi ukuba la. Hallelujah. Bangcwele ke mhlambe ke ngenxa yesikhathi ngokumlando walenkonzo omude kodwa nje ngizojampa nje benzela ukuthi nobani la ekhona abe nalo ulwazi ukuthi le nkonzo kahle kahle isuka. Oh haleluya. Umsunguli waleli bandla uDaniel Mdoni Ngonyama, umsunguli weSayoni jikelele, ubaba wethu noma ukhokho wethu uNdoni Ngonyama. Haleluya. Bazalwane, ngingakaqhubeki kakhulu. Lento yemilando iyasiza kakhulukazi entsheni ukuthi umuntu azazi ukuthi usukaphi nokuthi uyaphi. Nathi sifike saba yintsha la satshelwa ngalomlando kwakhona izinto okufuneka siyithime kuzo ngenxa yaleli bandla. Haleluya. Ngizohlabelela ngeverse ezoba-1. Kulaba abantu banamhlanje kube ngathi uyabhimba uqineka mawuhlabelela lezi zakithi ayisaziwa kakhulu umuntu nomkhuhlane njani ngizwele imilomo
ugodo hlula abathathu umphaphe zamani inyoni zongomoya ukuthi kuyadliwa esizweni. Oh haleluya. Lendoda-ke umlando wayo uthi isuke ezweni lakubo, ngizoqala ngalena, isuke ezweni lakubo behlushwa abathakathi. Yalahleka kwelakubo, abazali bayo bangayazi ukuthi yashonaphi. Yayezweni lasezansi ngasemgungundlovu iyofuna ukufunda ubunyanga ukuze ikwazi ukubuya ilwe nabathakathi basezweni lakubo. Indlela ehambayo-ke ayizange ibe njengoba wayecabanga. Mayefika ezweni lasezansi kufanele phela ukuthi athole amatoho ngoba ngeke avele aphile nje. Usetholwa umlungu okuthiwa uStevenson. Lo mlungu unikele ivangeli eliqhamuka eAmerica eChicago. uDr. Alexander Down. Usebenza la njengo-garden boy. Le ndoda uStevenson yakwazi ukumguqula umqondo wakhe ngokuyamxoxela ukuthi inkinga yakhe kuyo. Wamguqula umqondo, wamfaka ivangeli ukuthi amukele ivangeli uJesu uyasindisa ngaphandle kwezaba. Laze langena leli vangeli kuDaniel. Mayese ngenile leli vangeli usetholana nentombazane yakaHagebe okuyiyona eyayimgana. Akasaziwa kwelakubo njengomuntu nje osewafa. Mayese esethandane nale ntombazane sebeze bathola ingane. Le ngane kuyiqambi igama uthi Stephen ngoba ukhumbula lo mlungu umfundisi ivangeli. Intombazane leyo maHagebe isifuna ukwazi ukuthi kuphi kini. Iyona yamsiza ukuthi abuyele ekhaya, yasiza nabakwaNkonyane ukuthi bazi ukuthi lendoda ayishonanga ikhona. Yavela kwakhalwa, mayisevela ngoba kwasewazi ukuthi umuntu ongasekho. Kwaqala-ke eselapho kwelakubo kwashumayela leli vangeli alishunyayezwe yilo mlungu. Leli bandla ngaleso sikhathi bekuyi-the Christian Catholic Apostolic Church in Zion. Njengoba namhlanje sekuyi-the Christian Catholic Apostolic Holy Spirit Church in Zion. Ushumayeza amadoda ekweluseni uDaniel ayaphenduka bathuthela belungu ukuthi izilwane zaze zayodla amasimu kwenzekani ngosuku lwangesonto. Bathabelusa hayi khona indoda kwaNkonyane efikile la iyasishumayeza. Sihlala phansi sifundise indaba zikaNkulunkulu nezikaJesu. Athi umlungu ufuna ukumbona lo muntu. La kwenzeka khona imanga kubonakala ukuthi umuntu kaNkulunkulu lo. Umlungu kuthiwa wamcinga lo mbhemu ngalolu suku afika ngalo wamthola. Wathi ya izilwane zidla amasimu ulibazisa belusa. Wathatha imvubu wamshaya. Kuthiwa isandla salomlungu sagoqana.
sagoqana isandla solumlungu wahamba odokotela wehlula waweya waphesheya wehlula wangaluleka ingane usezuthola omunye umuntu ukuthi hayi omprofeti uthi funa wena lo muntu khona umuntu owamshayayo funa lo muntu akwelula ingane wamfuna uDaniel Nkonyane wamthola uDaniel Nkonyane wamelula ingane waphila umlungu ziningi imanga ezenziwe uDaniel Nkonyane bele yona indoda kamoya mabesho bingapitizi bingekho lento yokupitisa ngesikhathi sikaDaniel Nkonyane ubethi inkosi isisi wazothola amadoda njengo Isaiah Shembe wahamba nawo kwaze kwathi ngo-1906 ngiqala nganene 1906 wasungula leli bandla amabhunu ngaleso sikhathi ayengavumi ukuthi umuntu omnyama abe nendawo okuthiwa eyakhe wahamba wazofika endaweni yase-Charlestown ehamba efuna indawo la engakwazi khona ukuthi asontisele laba abantu bakhe ahamba nabo egqoka iy'ngubo ezimhlophe lezi ey'fana nezakaShembe iNazaretha le engekho amabhande la siwathathayo zingekho iy'kayophini kufakwa lezi ngubo lezi iye abelungu-ke babefuna ukumshaya abanye bathi umuntu omnyama akavunyelwe ukugqoka into emhlophe futhi ngeke aze ayithole indawo Thokozwa awubelwa ibhunu thizeni eCharlestown lathi mina ngizokuthengela indawo letha la imali ngizokuthengela indawo kube ngathi kuthengwa yimi nangempela ibhunu lenza njalo layithenga indawo lase kwabe ngathi liyamdayisela wayesethi-ke inyoni kade ihamba izula ifuna indawo yokuhlala namhlanje itholile indawo yokuhlala so lapha-ke sekusenyonini 1912 bahlukana no-Isaiah Shembe before 1912 then u-Isaiah Shembe 1912 waqala ibandla lamaNazaretha imlando nje le abanye abantu abangayithandi ngoba kube ngathi nina bakwaNkonyane niphuma kwaShembe cha abakwaShembe baphuma kwaNkonyane 1912 waliqala-ke leli bandla lahamba kodwa landanga kakhulu waze wafika isikhathi sokuhamba emhlabeni lase lithi ibandla uma ehamba ukuthi sihlale simkhumbula sizobeka indodana yakhe uStephen lo phuma fokofela umuntu kayikhethi ngomshayizi shaye ngisho umkhwekazi umuntu wendlu kunamakhasi ithole likaMahadela elibhonge kwanyakaza umhlaba haleluya ibandla-ke lande kakhulu ngesikhathi-ke sikaStephen uStephen ngoba wehlelwe lo moya wokukwitiza wabona izinto ezayichithiwe ngesikhathi sikaDaniel uyise iy'nkamba lezi zesiZulu utshwala bungenziwe ekhaya wazonke lezi zinto ziyalibazisa utshwala benziwa amabhodwe lawo lesiZulu njengaphandle amatshe lawo okugaya gaya umqaba niyawazi umqaba gayo thatha tshungwe phandle lezi zinto inkinga isiyenzeka umakoti akasayitholi ingane ashade umakoti kodwa ingane ayitholakali kuze kuyofika kuStephen umafokofela athi mayemphulekela
ambuza ukuthi liphi itshe lokugaya lesalukazi. Isalukazi siyakhala sikhalela itshe laso lokugaya. Hamba ufuna itshe lokugaya lesalukazi la walilahla khona, ulibuyise ulibeke endaweni yalo, uzomthola umntwana. Nangempela kulanda itshe leli lokugaya lembokodo yakhona ibekwe ngasemnyango la ehlala khona umakoti athola umntwana. Landa kakhulu ibandla likaMafokofele. La kuze kuvela khona eseganwa uMaqwabe. uMaqwabe ke esevela nalesikalophini. Umgaxo lo baba isiprofeto. Kuthiwa kwakukhona umkhuhlane omkhulu owawuza. Lathi izwi abantu abafaka ibhande elizokhuphuka ehlombe ngakwa right lehle lizungeze lizoboshwa la. Nangempela umkhuhlane owafikayo laba basenyonini azange bakuzubathola. Ngoba nemithi yayingadliwa nhlobo. Futhi umoya uStephen umfundisa ukuthi khona izinto okufanele umuntu ayithibe kuzona. Wathi leli bandla lizosebenzisa uwhite, lisebenzise ublue, lisebenzise ugreen kuphela. Izwi malilanda ngaleyo nto lilande kahle. Zayikwazi ukubona ufaka intambo ebomvu ngaphansi sikuqashule ngenxa yomoya owehlele kuStefano. Hayi namhlanje ngoba abantu banamhlanje bathi befundiswa nabo bafuna ukufundisa. Hayi lo mgaxo osufakwa manje lo usuthunga la ngemuva la. Akusesiwo. One band elide lingena lithi lidry lithi ngoba lisabambe lesa prophet. Wathi umuntu wonke uzoba nemvubu esandleni sakhe. Umafokofela loyo. Indoda okuxwaya inolako lisimanga. Yena ukufana ubaba umfundisi. Mayixoshile. Wawufika lapha emnyango ujike futhi uyibuyele wena. Ikuthethelele. Landi bakhe. Kukhona izinto engathintwa. Amahewu singawaphuzi namanje awaphuzi mina. Ngoba kwakuthiwa udla emmeleni. Ngoba ma uzophuza amahewu uzogcina uwomela utshwala. Indoda ifuneka ibe neslave. Yes. Mina ngikhule lana nje amadoda eneslave. Yes. Neyinwele. That's why namanje mina ayisuke zami. Ngoba ngifuna ukuthi uma ngithandaza kule ngilosi kaDaniel, Stephen konyana athi ithi yangibheka ithola ukuthi uye. Yes. Qiniso ukuthi liyababa bazalwa kodwa lithanda ukuba nomnyama. Manje kufuneka ngibeke unjongo kunjalo. Waqhuba uStefani ibandla kwaze wafika la naye ephela khona. Kwase kubekwa indodana yakhe uHenry Konyane ayemthole kuMaqwabe. Henry Konyane
akakwazanga ukuhola leli bandla isikhathi eside. Ulihole iminyaka emihlanu. Wayesiyadlule engozini yemoto. Kodwa obaba abadala abazala thina basifundisile ngomthetho waleli bandla. Uleli bandla lihamba ligciniphi. Umuntu waleli bandla ubengahambi ebhadekwa izandleni kanye nayo unkonyane. Hola leli bandla. Ubambele udokotela TB Nkonyane ngoba wayesemncane. Uthi mayihamba ubaba wakhe yena wayeno 16 years. Wayeselibamba ke ubaba uMkhize wayiphatha kahle inkonzo nami ngiqale ukuza eku-Good Friday. It was 1974 ngiqala ukuhamba eku-Good Friday ngumfana. U-Good Friday useCharlestown. Umengameli ubaba uMkhize. Waliholi bandla waze washaya isikhathi sika 1976 la sekubuye khona uNkonyane sekufanele ukuthi athathe umsebenzi wobungameli. Ilaza aqala konakala khona izinto. Ngoba indlela ibangabikho yokuhlenga kahle ubaba uMkhize njengomuntu kade hola inkonzo. Kwathiwa Nkonyane into yakini le. Akagudluke lo mfana. Wagudluka ke ubaba uMkhize. Bathukuthela abalandeli bakhe baphuma bayokhanda ukukhanya okusha. Lokhu aze wayolala ekukhona. Futhi wabiza ubona ukuthi umuntu obekhona. Wabiza uNkonyane Dr. TB Nkonyane ukuthi akazomvulela indlu yesonto. Wahamba wayivula indlu yesonto noma eselele futhi uNkonyane wafika. Washo ukuthi cha lo baba asihlukananga ngokuxabana. Kodwa obaba bathi akaphume ingene entweni yakwethu. Njengoba ke manje leli bandla liholwe uDr. Thami Elijah Nkonyane from 1977 kuze kube manje. Abathi ke indidadidane didabefundisi. Incwadi yaphuma emqulwini kanini uMadube. Incwadi zafika kuqala eMaritzburg yena engakafiki. Uliholile ke leli bandla futhi landa kakhulu kuyena. Wayesangena umuntu elwa nokuduma. Siyambonga maSezulu ukuthi ningavumi ukuthi leli bandla lidungeke. Umlando ke kafushane kwalenkonzo uhamba lapha. Ake ngishaye ingoma yasekhaya kithi kwaMaphumulo khona ingoma yakhona esikhipha ngayo intombazana. Nala ekhaya khona ingoma yakhona. Ona sisakho ona sisakho
yourself. Amen.